Kezwakala la sibalikhulu mangabe kuthiwa kuduke isidumbu siyazi ukuthi ke into esuke inkulu lesuke yenze isigameko esikhulu esuke sehlele umndeni kanti ke umngcwabo usuke uzoba ingxenye enkulu yaleso sigameko esisuke sehlile ngabe mhlambe kumonakalo ongakanani ukuthi isidumbu siduke sakaze lento ibhlungu noma uyilalela beyichaza ngoba esimeni sokuhamba komuntu kushintsha imoto ekhaya nesimo ngesezinto nje babelindele bona ukuthi bafuna ukumbona egcine ngena phansi uthola ukuthi manje abasamtholi kuyinto embi ngoba kunanamasiko phakathi ngabe bona badlula kuwo njengabantu abamnyama esikholelwa ekutheni nezinto efanele sizenze ngaphambi kokuthi umuntu noma angene noma esengenile phansi emhlabathini kodwa makunje kuloku ekuthiwa umuntu udukile umsakazi le iba buhlungu kakhulu kodwa ke sekuyinto eyandile njengoba esho ubaba olapho engikhuluma naye ukuthi izinto esezenzeka kakhulu izigameko nathi esiyitholayo egameni lokwelapha ngoba noma ngikulomkhakha wamasiko kodwa ngumuntu osekwelapheni kakhulu ngike ngihlangabezane nalezi zinto emkhulu ngasuke ngaphiwa kabi mina ngaphiwa lento yokuchitha izinto ezimbi imoya emini kakhulukazi even lezi zinto zeyithwala enyangeni nje ezimbalwa ezidlule ngeke ngafikelwa indoda insizwa nje esuke eKapa isushwa lezi zinto zeyigubhu ngoba kakhulukazi thina siyayichitha lezi zinto zalezi igubhu ubaba ulungise kahle iphutha methi abathakathi laba ngoba ayikho inyanga ekwazi ukuthi isebenzise izinto ezinecubu phakathi if ukusetshenziswa izinto ezinecubu lapho sekumthakathi lowo kahle kahle isigebengu sidinga nokuboshwa lensizwa ngithe mase sisenza ekhaya sesisebenza silahla lento ngoba uthi ekhaya kusala izingane ithi lala embedeni ubonakala sidingula phansi sivuza igazi ishawa yini ilento abuye nayo ngoba yena ethi uyolanda umcebo othize egoli so msakazi into kodwa engifuna ukuyona isitheme sesibulala lesigubhu phakathi kunephathi eyithumbu lomuntu etholakala ebonakala iphakathi kulento enokwenza ke ukuthi ke ingakho phela mabekhuluma nalezi zinto zisabele zenze lemkhuba yabo ngoba kusho umphefumulo womuntu lo sukuphakathi so ingakho ke manje ubona kwenzeka izinto ezinje kulahleka idumbu bakhona abantu abasebenza ngazo lezi zinto bewaka abantu kodwa egcineni ngosuku kuligcine sekulimala imindeni yabantu so ngizama ukusho ukuthi lezi zinto zithanda ukuthi zibe nobuhlungu ngoba basebenza ngamaphathi abantu befuna ukungenisa imali bese kuthi imindeni yabantu besiyasafarisha so thina ke egameni lokwelapha kaSamson nalento into kufanele yenzeke emsakazi njoba ibeke ukuthi bathi usesiphinga umzimba noma bengabaza abekulandelwe lapho kufikwe la sekubonakala khona ukuthi ke ingoba kawukho ilento abayishoya kayikho ila sengabhekeka khona ke endabeni yokusebenza ngoba ikhona indlela zokusebenza mkhulu umuntu alikhiphe iqiniso sihlalo bala noma kusetshenzwe ngendlela ezoba harsh ekutheni aliveli iqiniso lokuthi umuntu uhambe kanjani umsakazi leyo nto egameni lokwelapha ikhona umsakazi ngezwakala ngicabanga ukuthi okuzoqhama nje kakhulu inkulumo ngxoxo yethu ikona ukuthi ke usiko libaluleke kakhulu kuthina sibantu abamnyama ukungcwaba kubaluleke kakhulu isidumbu sihambiselana nezinkolelo eziningi njengabantu abamnyama sinezinto esikholelwa kuzona kanti ke futhi kusuke kubalulekile ukuthi ke udaba lomngcwabo lisingatheke ngendlela ukuze zonke lezi zinto zinganyatheleki lezi ke esikholelwa kuzona nekuyizona ezigugu kuthina sibantu abamnyama la sibalikhulu ngiyazi ukuthi uphinde ube semkhakheni wezokwelapha ngabe bayafika yini imindeni kusuke iqhamuka nenkinga ezithi azifane ezimayelana ke nokuduka kwezidumbu kwena kakhulu umsakazi into ekhona njengoba sichaza ukuthi seyithanda ukwanda imindeni isuke ilimele kakhulu uthola ukuthi abanye bazobalala ezibhedlela cause lezi zinto ziyakugulisa ngoba ulala ubusuku nomeni ungazi ukuthi ingane yakho noma umyeni wakho noma ilunga lomndeni liphi umsakazi abanye uthola ukuthi kuze kutholakala egcineni uma sekuthiwa kuyasetshenzwa
ngikhumbula amaphumulo sayithola ugebhezi nephathetize la kwispinal cord nje into engani yona into yazagcina ingcwatshwe kodwa manje uma siyitholakala lento ngendlela esetshenzwe ngayo sekufanele futhi ihambe futhi iyohlala lapha ka forensics iyahlala unyaka wonke futhi again noma sebeyitholile yabuza ubuhlungu umsakazi abantu abangenabona then egcineni yagcina sekungcwatshwa lelo gebhezi ke nale phathi kwafanele ukuthi benze kodwa kube lolu siko lokuthi ngcwatshwe umuntu ukuthenga ibhokisi kwenziwe zonke izinto kodwa ukuhlukumezeka kwabo umsakazi into engasoze yadlula kubona ngenxa ukuthi badlule lesigameko kodwa izinto ezigcina zilapheka ngoba inkinga esibhekana nayo emhlabeni umsakazi kufanele ukuthi egcineni libe khona ikhambe layo. Yeah, mhlawumbe umehluko ungakanani kakhulukazi ngakosikweni lokungcwatshwa komuntu obese kade edukile wagcina ebuyile ekhaya lihluke ngakanani nosiko ojwayelekile olulandelwayo emngcwabeni ojwayelekile? Lihlukile umsakazi ngoba lo muntu sekufanele kudlule kakhulu egezweni ukugezwa bakhona kuthande ukujula ngoba usedlule ezandleni nezingafanele mhlambe abengilinganise njengomuntu njengoba bethi kuyenzeka kuphambana imizimba ungcwatshwe komunye umuzi kwakhulunywa kwathemelezwa ngendlela yakhona so zonke lezo zinto sekufanele zizame ukuthi ishintshwe lento igezeke bese buya ngala lokho sekuthanda ukudlula ke ezintweni eziningi kodwa egcineni kosuku bese buyela ngokwesibongo noma ngokomndeni wakhe ukuze yonke into yenzeke kodwa izinto ezenzakala kuphela akusabe kusafana nomuntu othemeshona nje wasengcwatshwa ngezizotha so umsakazi kodwa ke nakhona kudlula ke emasikweni okugeza ngokwenkolelo ke yomndeni nokusizakala kwawo. Kezokala la sibalikhulu uveza ukuthi ke nakusemkhakheni wakho bayavela abantu abaqhamuka nenkinga ezithazifane besho ukuthi ke kade sekwenzeke into kanje ekhaya sebecela usizo mhlawumbe bagcine bekwazi ukusizakala. Ngabe abantu abaqale nini ukuthi bafike kuwena? Ngabe kuvele ngathi umkhuba omdala lo okade waqala noma ubugebengu obusha obufana nalobo bunye nje obusha obusanda kufika eNingizimu Afrika kulezi insuku? Kulo mkhakha ngina 30 years ngisebenza ngoqale ngisemncane. Yeah. Ngiko 16 years I'm 46 now. Yeah. Akusinto yamanje into endala kuphela kulesi sikhashana esiphambilini ibingagamile njengamanje inkinga sesina nalelizwe lethu sesinabantu nabo kufika nani abenza abantu bakholele ekutheni ukuze kube nenhlanhla must ukuthi kube nephathi yomuntu ake ngizwa nje khona into ngathi noma suke bedlala ngawe bethi impandla umuntu yenza ukuthi nani so lezo zinto ezinjalo abantu bagcina befuna izinto ezisheshayo ayikho imali esheshayo umsakazi yonke into iyasetshenzelwa ubudget wenze yonke into kodwa abantu bafuna zona lezi zinto ke bese beba nalento ke bahambe bethatha lezi zinto kakhulukazi lezi zezigubhu umsakazi angilwi nabantu balezo zinto uma beyisebenzisa ekwelapheni kodwa uma beyisebenzisa egangeni kayikho leyo nto vele ngoba lapha yana lento izofika ihlupha umndeni wakhe one lo naye mase shonile ihambe ihlupha ngoba ulanda abantu into eneziqubu zabantu ngaphandle izohlala phakathi kwekhaya so umsakazi ngingathi mina kulo mkhakha njengoba ngesikade ngawuqala abantu kodwa siyakwazi ukuthi sibasize sisolve inkinga siyikhiphe lento iphume kulowo mndeni so nokuthi abantu bakwazi ukuthola ukuthi baphumule bazi ukuthi ithambo labo lihambe ngendlela efanele kodwa nje ngaxwayisa nabantu ukuthi abantu abangakholelwa kakhulukazi kulezi zinto ekuthiwa ziyashesha ngoba izona lezi ezidala ukuthi kulimala abantu ezweni. Kezokala ngicabanga ukuthi ke nabakholelwa kulezo zinto mhlawumbe kuzobaleka kakhulu makuqhamuka kuwena la sibalikhulu ngoba makusho siyazi ukuthi ungoti wezamasiko kodwa futhi eceleni uphinde ulaphe makusho umelaphi ukuthi ayikho imali esheshayo ngiyakholelwa ukuthi mhlawumbe kuzozwakala kuzoba nesisindo kubantu abalalele ukuthi bazi ukuthi ngempela kuyinto engekho mhlawumbe nomkhuba ugcine uwehla mhlawumbe la Thabekhulu sesiphetha nje ngiyazi ukuthi eqaleni uchaze kakhulu ngeqhaza ekufanele banjwe abangcwabi kodwa kuphinde kube nezinsolo kwezinye igameko ukuthi abanye mhlawumbe balaba abaqashiwe kubangcwabi basuke nabo bekhona kulento bengaphakathi kuona lo mkhuba ukuze uphumelele mhlawumbe umndeni qobo uyikuphi ongakululeka ngawo ukuthi umndeni oshonelwe njengamanje mhlawumbe ikuphi ongakwenza ukuthi uzivikele esimweni esifanayo sokuthi uyithole sekuduka isidumbu sothandiwe wapho.
noma ngeke ngisho ukuthi bangenze njani yeah kodwa ngicabanga ukuthi uma mhlambe especially kulemndeni emikhulu mhlambe imndeni enesithembu ngiyacabanga ukuthi kusuke inkinga iqhamuka lapho abantu baningi mhlambe umzimba yabangwa noma khona into abayisolayo mhlambe njalo ngosuku bese befika bezochecka nanokuthi ke basheshise umuntu angahlali kakhulu kanti kunama issues emndeni uma kunama issues kufuneka inhlelo zabo isheshe indaba ukuthi bakwazi ukuthi basheshe bafihle ngoba into edala lokho ukuthi umuntu mhlawumbe usehleli kakhulu emakhazeni mhlawumbe kusenziwa lokho nalokho omunye womndeni azathola ithuba lokuthi hayi asithathe umzimba senze lokho siyacela nje ukuthi mhlawumbe makunezimo enjalo umndeni usheshe kakhulu uattende leso simo usheshe udlule Ngazokala sithemba ukuthi ke akugcini nje ukuthi ke kusizakale uwona lo mndeni owacele kuphela ngalo lolidaba kodwa ke nomunye mhlambe umndeni kungenzeka ukuthi ke ubhekene nenkinga efanayo uyakwazi ukuthi ke usizakale mhlambe nje siqale ngawe la sibalikhulu sesiphetha nje mhlambe sikuthola kanjani nawo umndeni lo ngenzeka ukuthi mhlambe uyafisa ukuthi mangabe ukuthi uyakholelwa ezintweni zesizulu mhlambe uyafisa ukuthi ke uthole ulwazi lwengezekile mayelana nokuthi ke fanele kwenziwe njani kubhekwe phambili mhlambe bakuthola kanjani ukutholakala kwami mina kahle ngila eMzinyathi eThekwini lapha ngisebenzela khona ekhaya inamba nginayo engitholakala kuyona 079 484 7116 079 4847116 ngiyatholakala ku TikTok mabezothi nje Dr Malala Phezulu ngiyavela lapho na ku YouTube ngiyavela ukuthi Dr Malala Phezulu kube sekuvela nendlela esisebenza ngayo ukuze ngoba siyafundisa kakhulu lapho kulezi zinto kakhulukazi lezi zobumnyama nokuganga kwabantu ukuthi abantu mabefuna izinto zihambe ngendlela abenze ngalolu hlobo nothi ukuthi bahambe lezi zinto zobumnyama ngoba izona egcina sezisifaka enkingeni njengalomndeni osungene kuyona. Ngiyazwakala sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Mnumzane uMpanza sibonga kakhulu nawe ngesikhathi sakho nangolwazi nje osipha lona ne-insight iye kwi-industry yenu osipha yona kusenje. Siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu. Yeah.